kahle ngifastile. Abanye kodwa kuyabona ngathi bake bathi uJohn. Khona ngithenge ngibheke. Ngoba ngibe sausage nethanga. Kanjani wadlula phambi kwami ngabona isausage ngabona. Isithanda izindlela ezingafani. Amen. Let me just say this from that very same note. You know the enemy will say to you, ngoba sekwenzekile wadla. Sawusuyeka phansi kumtshela unamanga. Angidlanga khona ngidlile. Usaqhubeka ngiyathandaza. You see, you know, thina we have come to a level where asadideka amacebo esithi. Sisheshe sibone uSathane. Because the enemy knows what's going to happen to your life. Amen. So uma engakuphazamisa ngama offer e-KFC ugcina usudlile uqala. Bese uSathane hayi uzodlile usasuyeka yikho ayimasayini asenkonzweni uthi ngizoya nawo uqala. Amen. Uthandaza nawo. Uthi Jesu nawo usesizini uthi Amen. Praise the Lord. Amen. It's one thing that you cannot. In fact, let me, the statement I'm going to make is a statement. Engisisho nje ngebhoki. Ukudla kufastiwe akusona isono. Ukuthi uma uzifastela wedwa uthuke sokudla, you have not committed sin. Mamphinde. Ngaze kunazi ukuthi le nto ye-fasting akusiyimthetho ofaka umuntu ezulwini nomkhiphayo. It's a practice of a self-discipline that has a spiritual gain. Amen. Le nto yofasta ayingaNkulunkulu ingawo. So awuthi uma wenzela ukuthi uyafasta kwenzeka wadla bese ucela uNkulunkulu sekudinela. No uNkulunkulu ulinde uqale phansi futhi. Amen. Amen. So uma uhlulwa fasting, do not condemn yourself. Lezo le ngisho. Amen. Uma uthi uyayibamba. Uphathwe isizi singaze sikuphathe uphathwe isizi ngasiqondi kahle. You know uzuthi hayi yazi ngizwe ngiphathwe isizi. Lapho okwazi ukuphathwa isizi emlandweni wakho kanti fasting. Yabona. The enemy would like to activate lapha. I'm saying noma angazama ama tricks akhe. Keep focus. Amen. Amen. This is not a normal week. Amen. Hallelujah. John, I'm glad to discover now. It's not going to be a normal week. Amen. Kusuka nje manje, kusuka namhlanje 4 o'clock we were praying online from 4 until 5, very strong in the morning. Amen. And I could feel that this is not a normal week. Hallelujah. Sicela uNkulunkulu asenzele imhlolo. Amen. And this week, amen. Amen. Just not long ago we were here. Amen. And the Lord did wonders. Amen. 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 March, we were here beginning of April. Yes. Yeah. Manje sekuJune. Siyashesha isikhathi. Inkosi lokho simangazile. Sisamangazwe imisebenzi yale fasting. Amen. Sesikule. Amen. Izobe double portion. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Into seasonal. Whatever he does is personal, is permanent. Amen. So, I'm saying to you, thank you so very much for coming, and we continue until Thursday. So we see that then Friday, I'm making this pledge. Isonto lizokhokhela wonke amatekisi azothatha abantu beya edolobheni. Amen. Yazi mania niyakhokha this time ungakhokhi uzokhokha umsimanga. Friday thatha amatekisi we go to Shepstone. Nakhona sokuqala ngo 5:30 sesithandaza. And we have a special guest, my good friend, Apostle Mbuyazi, who Amen. carries the grace to speak about the Holy Spirit. Amen. And people receiving. So he's Amen. Amen. So these 4 days are going to prepare you. Hallelujah. So that what's going to happen on Friday, you have an understanding. Yes, Lord. Kamsindisi asehlekelwa esingakwazi, sehlekelwa esikwazi. So I'm going to use these days to teach you and make it nompostoli ngimtshelile wathi when you come ungabusathwala kakhulu zobe sekulula. Yeah. Because I'm going to do a thorough teaching on the Holy Spirit these days so that when it comes on Friday indlela ithi silule yaphambili. Amen. Amen. Let's start the journey from the book of Acts chapter number, or let me start the other way. Acts chapter number 2 verses number 42. So we're going to work on that one. Lithi leli ngiliphethe libhalwe ngolimi lasedolobheni. Lithi all the believers devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship and the sharing of meals, including the Lord's Supper, and to prayers. Khona i-translation ethi, and they continued steadfast in the apostles' doctrine, fellowship, breaking of bread, and in prayers. Lithina lesiZulu baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli, ekuhlanganyeleni nasekuhlephuleni isinkwa nomkhuleko. Amen. Let us pray. Father, we thank you in the name of Jesus Christ that by your Spirit you are with us, you are leading us, you are guiding us. We consecrate this week that you will speak to us, you will transform us, you will elevate us, you will uzosikhomba indlela sihambe kuyo. NgoJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Bazalwane, whenever when you are reading the Bible, particularly kwezinye izinto which I feel that they are important, leli vesi I always hlale ngilibuka njalo. Likhuluma, this was at the establishment of the church, maqala ibandla kaJesu Kristu. Lo sireportela ukuthi baqinisela esifundisweni sabapostoli, ekuhlanganyeleni, ekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. So the moment you see that, it tells you what sustained the church. Amen. When it started. Amen. Yini eyamisa ibandla maliqala? Kuthiwa lamiswa inhlanganyelo, lamiswa isifundiso, lamiswa ukuhlephulwa kwesinkwa, lamiswa umkhuleko. Amen. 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 Ikhona bazalwane bami? Kuthiwa ma yini ebanga ukuthi sibe nebandla namhlanje? Ingoba maliqala they devoted themselves in the doctrine, in fellowship, holy communion, and in prayers. Amen. Ni right bazalwane bami? Amen. Kuthiwa konke amazwi iqwalasele lento yokuthi it was important that they give us the records of what happened when the church started. Ngoba lokho kusinika isithombe sokuthi uma lezi zinto zalimisa kwaze kwaba namhlanje, kusho ukuthi zingaqhuba noma singasekho thina. Amen. So asakwazi ukuyishintsha indlela. Amen. Sekufanele siqinisele esifundisweni, enhlanganweni, ku-holy communion and prayers. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngithi uma lezi zinto made us to be a church today, as abazenza singakafiki, kodwa zakhiqiza thina njengoba sikhona. We are a product of their doctrine, their fellowship, holy communion and prayers. Manje uma lezo zinto zabaqinisa, then kufuna sivumelane ukuthi nathi safanele siqhubeke lapho. Amen. The issue of doctrine, fellowship, holy communion and prayers. Kunezinto engeke sikwazi ukuziziba bantwana basekhaya, noma sesinemali, sesinezimoto, sesinemizi, but when it comes to the issue of the church, asikwazi ukuziba isifundiso, inhlanganyelo, isidlo senkosi, umkhuleko. Amen. Because isithombe esinikwa sona lesokuqala kwebandla, la nje maliqala ibandla, kuthiwa uma uhlangana nababe busy nani, doctrine, fellowship, holy communion, prayers. Amen. So ukuze nathi sibe yibandla Ekothi noma singasekho liqhubeka ibandla libe khona. We cannot divert from this one. Amen. Amen. So today I want us to zoom into kule item yokuqala. I think donke the issue of doctrine. Baqinisela esifundisweni. What is a doctrine? Yini isifundiso? I've concluded through my observation that isifundiso i-uniform. Isifundiso, when you are talking about the doctrine, you are talking about the uniform of the church. Ngamanye amazwi, isifundiso sidlula isidwedwe lesi senkonzo. Amen. Amen. Because isifundiso sikwazi ukuveza ukuthi ubani isivathu ungasifakanga. Ngicela nithi amen. Amen. The reason why lithi iBhayibheli bayaqiniseka esifundisweni, ngamanye amazwi bathi what we want to do, sifuna ukuthi sibuke certain things until we become them. So that umuntu ohlangana nathi angasifundiseki. Uzozwa uma siqhubeka ezingithinta certain things that kwathi ngelinye ilanga nje abafundi bakaJesu kade bebizwa ngabafundi kaJesu, kwasuka abantu bathi no, hayi akusibafundi amaKristu, because bese beqala ukuba yilento abafundiswa yiyona. So wathi mebabuka wathi laba ukwenza kwabo, ukukhuluma kwabo, noma uKristu ungambonanga kodwa bona bangamaKristu. Amen. This is lento izalwa in the doctrine. So I'm saying into engifuna siyibukeke namhlanje ukuthi kukhona into abafundi abayenza ukuze namhlanje sibe nebandla baqiniseke esifundisweni. I'm saying number 1, the doctrine is our uniform. Amen. Kuyafunana njengebandla sazi ukuthi simiphi ngoba i-doctrine ichaza isithansi sethu. Amen. Amen. Yathi ngiyayizwa indaba. Amen. So ziningi izinto, there are things eziyifundiso ebandleni from receiving Christ. Isifundiso sithi uzwa izwi, ukholwe uJesu, umamukele ngokumvuma ngomlomo, usindiswe. Amen. Ngiyakuyabona Romans 10:10. Ukholwa ngenhliziyo uvuma ngomlomo usindiswe. That's where it start. Now asikwazi ukuthole sowusindisiwe ungazange wezwa izwi wakholwa uJesu wamvuma. Amen. It's the doctrine of the Bible. Ukholwa bazalwane? As akajoyini umuntu isonto besithi usindisiwe. Umuntu uhlangana noJesu besithi usindisiwe. Amen. Yabona? Naphila, I'm saying ngokwesifundiso sensindiso i-route iyodwa, uzwa izwi ukholwe uJesu, umuke ukholwe uJesu bese umvuma ngomlomo sewusindisiwe. uJesu uyavuma, uvuma lo umkholiwe. Awungeni kwaba kuthiwa abasindisiwe nawe sewusindisiwe. Uzwa izwi uzikholwe, because salvation is a personal matter. Amen. Akusiyo into group. Amen. Amen. Uzwa izwi wena likwahlule ukholwe lo Jesu bese lo Jesu umamukele umvume ngomlomo wakho, then you are saved. Ayisekho enye indlela yokusindiswa. It's the stance esimi kusona thina abantu abakholwa iBhayibheli abasindisiweyo. Amen. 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 So I'm saying those are the things that the church teaches. Ufuna size understand ukuthi khona izinto that are doctrines that give us a uniform. Nalena nje ukuthi uJesu uzwa ngaye ukholo umvume usindise, uniform yesona. So lokuzo uJesu ukholwa umvume abe inkosi nomsindisi sokwenziwa umntwana kaNkulunkulu. Lokumvuma uJesu sikunikeza isiqiniseko ngesikhathi umvuma sikunikeza isiqiniseko sokuthi izono zakho zithethelelwe. Sithi uzelwe kabusha. It's the doctrine of the Bible. There's so much that Paul will say to you, uyisidalwa esisha, a new species. Amen. Ngamanye amazwi, uma ukhetha uJesu ngokwesifundiso seBhayibheli, it's a new life. Amen. It's a new page. Umuntu omusha. Amen. Amen. So those are the things that okufuna ukuthi now and again sizithinta so that you have an understanding. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uzithole solesikhundla esontweni kodwa uJesu ungahlangananga naye. Manje isikhundla sikwenza ube umntwana kaNkulunkulu. uJesu okwenza ube umntwana kaNkulunkulu. Amen. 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 Ngiyayizwa le ngisho. Kuyenzeka mhlawumbe ukuthi asinawo lo mkhubo njalo, but Kuyenzeka ukuthi umuntu atholakale ese-active esontweni, uJesu engahlangana naye. Kanti indlela idlula kuJesu. Angazi la ngisonta khona kuneculo lacula khona lithi ngingawukhohlwa umhla lo mhla satholana nawe Nkosi. If there's one thing nje okufanele engiyazi ukuthi mystery, uNkulunkulu usho uyenza ngendlela yakhe. Amen. Mina ngakakhohlwa namhlanje ukuthi uJesu ngamkhethela. Amen. Amen. Kwakuyisiguqo emzini womuntu le eRichmond lanza khona. I was 9 years old, ngangimncane. Ushumela ubaba wakuthiwa uBlessing Tim, usashona, evangelist Blessing Tim. Washumela silethe isiguqo kulo muzi, uma ebiza athi akhona ngaphambi isandla. Kuyona yonke into nje engizikhohlwa leya ngiyikhohlwa, ngoba kunomuhle okufanele wazi uJesu wahlangana nini naye. Amen. It's a doctrine of the church. Hlanga thina sikuphushela kuJesu isifundiso, into esimisile la noma sisakhona namanje ukuthi akekho simletha kithi, akekho simletha esontweni, bonke sibasa kuJesu. Amen. Ngoba indlela yokungena into the kingdom of God uJesu. Amen. Jesu isango. Ngiyabona uJesu isifundiso nje esimi kusona ukuthi uma ungahlangananga noJesu, ayikho into yabo kaJesu ongayiclaim. Yakuthi yabo uJesu uthe ofuna ukuza kubaba, usengishumela uJesu nomphela ke manje, ofuna ukuza kubaba, uthi uJesu yimi isango. Amen. Uthi uJesu akekho oya kubaba ngaphandle kwami. Amen. So uJesu mengashumayelwanga nobaba nazana. Ngoba uthe uJesu obone mina ubonile ubaba. Amen. Oh Lord. Amen bazalwane. Ngicela nje ngiyakhe lento ibe clear. Udaba lethu luqala kuJesu. Amen. Before sikhuluma ukuthi uyaphila ezifweni, sicela ukuthula kuJesu. Before sithi uyaphumelela, oh siyakholela kule ndlela empumelelweni. Sicela ukuthula kuJesu ophumelelisanayo. Amen. Amen. Ngoba akukusiza ukuthi akuthule umthwalo bese uye kulahlweni wena. To you eternity is more important than what he can give you to live on earth. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Manje njengoba sikuthulela kuJesu, senzela ukuthi angithi umzile etshela uMate wathi loyo ophila akholwa yimi. Wathi ke noma efa uyophila, kodwa ngifuna siyi underline loyo ophila ekholwa yimi. Ngoba Jesu ubheka ukuthi wonke ophila uzophila ekholwa uyena. Amen. Amen. Manje ngifuna wonke umuntu who is in the church simtshele ukuthi hayi, indlela uJesu. Amen. Uhlangana noJesu, uzinikela kuJesu, wamukela uJesu, ukhonza uJesu, udumisa uJesu, uthandaza uJesu. Hallelujah. Hallelujah. All right. Amen. So that's what, when we talk about the doctrine of salvation, iqala lapho indaba, uhlangana nenkosi uJesu umsindisi, umbuka ewumfeli wakho, Amen. umbuka ewumsindisi wempilo yakho, umbuke uSon of God, umbuke uLamb of God, abe mkhulu uJesu, ukholwe kuye akusindise. All right. Amen. There are other things that we teach. Enye uJesu wayasitshelile wathi umuntu meke wakholwa simfake emanzini amaningi. Yes. Those are the doctrine of the church. Now that we have accepted Jesus, now bane debate yabo. Bese kuthi laba abangafakana emanzini nabo banezizathu zabo. Konke kubakubiza ukuthi baptism. Igama leli lokubhaphatisa le silibiza lesiZulu kanjalo baptism lesingisi. Igama lesiGreek elisho ukucwilisa. Hayi ukuchela. Hayi ukucobhoza. Lisho ukucwilisa. Yebo, but ngokaJesu ke uyichazile so that singezobe siyithathe kalula. Uyichazile indawo ukubhabhadisa uJesu ukuthi sibhabhadise okholwayo. Hayi ujoyina isonto. Uyabona? The doctrine must be clear. Ukuthi nawe lo useyakholwa, uthe okholwayo nimbhabhadise. Amen. Kama ngayisele lendoda kaMoya Ongcwele. Aya. Ubhabhadiso osehlangane noJesu. Amen. Ngiyayibona leyo nto. Mhlawumbe I can assist you so that you will understand why water baptism. uPaul uyichaze kaningi lento water baptism, sisiyakubuka ngelinye ilanga. Eyichaza ethi it is symbolically speaking ukufa nokuvuka. Yes. Uthi unje unoma ufakwe emanzini uyafa uyavuka. Ama Pentecostal athi mawufakwe emanzini ushiya umzimba omdala, uthatha umzimba omusha. Amen. When you talk about water baptism, Ama Pentecostal athi njengoba sikufaka emanzini kusala umzimba omdala, so uvuka nomzimba omusha. In fact, what is happening lapho, bantwana basekhaya, kulento ye-water baptism, kuthiwa ngoba umzimba wakho iwona ubupractice ngawo konke ukona, mase kufaka emanzini, you've been consecrated for a new practice. Amen. So uyahlukaniselwa for a new life. So mase kufaka emanzini, sithi wafa wena, wavuka noJesu. Amen. Amen. Ukubhabhatiswa emanzini amaningi akusiyona iuniform yokujoyina isonto. Umuntu uvuma uJesu bese yabhabhatiswa. Amen. Oh, angiyayibona uthi into esibeke la, sisizwe ukuthi lento inesifundiso sayo. So umuntu meke wavuma uJesu as the Lord and Savior, wamamukela, wangena ngaphakathi ukuthi uJesu lo sengimamukela, asimthatheni somfaka emanzini amaningi. That one ikhuluma ngokufa nokuvuka kaKristu. You, you, when you have time, you'll see it in the book of Romans. So it's water baptism, it's the emphasis. uJesu gave a command esahamba lemhlabeni, wathi okukholwa yabhabhadiswa. Amen. Amen. In the Old Testament, baptism meant cleansing. Mawucheck nje Testament, onochoko kuthiwa angena emanzini seven times kuphela uchoko, and so forth and so forth. There are records of that one, but in the New Testament sikhuluma ngokufa nokuvuka. So I say, so you are being consecrated into a new life. So wonke ovuma uJesu siyambhabhatisa emanzini amaningi. Amen. Amen. All right. Amen. So I'm just pointing isithombe kithi ukuthi there are certain doctrinal stands that give us a shape. And then there is another one le engiqonda ukukhuluma ngayo ke namhlanje on what is that ngokaJesu kwathi kuba bakholwe uyena, kwathi kuba bakholwe uJesu, abafundi wahamba nabo. Uma esehamba, he then said to them, "Hayi, hambani nihlale eJerusalem. Go and tarry in Jerusalem." Acts chapter number 1 verses number 4. Hambani nihlale eJerusalem, nilindele isithembiso sikaBaba ayintshele ngaso kuqala. So he says, "Go and tarry in Jerusalem, nilinde the baptism of the Holy Spirit." Hambani nilinde, thola ubhapatiso likaMoya. In verses number 8 bese ethi uma umoya kaNkulunkulu esefikile phezulu kwenu, niyokwamukeliswa amandla, nibe ofakazi bami eJerusalema, eJudea, eSamaria, ezweni lonke. Ni right, bazalwane bami? Amen. Uverses number 38, sebewutholile umoya ongcwele, they are baptized with the Holy Spirit. Abafundi behlezi lapha e-upper room. I don't want to take that one ngase upper room, izosisa kwenye indlela. Uma sebemamukelile umoya ongcwele, sehlikele phezulu kwabo, baphuma baqala bashumela ezitradini, because ngesikhathi bebhaphatiswa umoya ongcwele kwakunenkongolo enkulu, abantu babe baningi begcwele lapho. Baphuma bamemezela insindiso phezu kwabo. So ke bathi ke abanye babe babhekile, bathi, "Hayi bo, le makwabo ekuseni akasezidakile." Now mawufunda ku verses number 38, uPeter ke kuthiwa wabaphendula wathi, "Hayi, phendukani nibhabhadiswe egameni lika Jesu ukuthethelelwa kwezono, bese namukela isipho umoya ongcwele." Nangu verse 39 athi, "Ngokuba lesi sithembiso esenu, esabantwana benu, esabo bonke inkosi yobalanda abakude." The promise of the Holy Spirit. Nikhona, bazalwane bami? So ke kunento ke yenziwayo. Now that you are a child of God, the expectation is that you must be filled with the Holy Spirit. Amen. Uthi uActs, Izenzo chapter number 19 uverses number 2, uthiwa umpostoli Paul wafika abazalwane bekhonza, wayesethi kubona, "Did you receive the Holy Spirit when you believe? Namamukela yini umoya ongcwele mhla nikholwayo?" So now that uJesu usekusindisile, so umntwana kaNkulunkulu, the next step is that you must be filled with the Holy Spirit. Funa ugcwaliswe ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele owabakholwayo. Amen. Nenizwe kahle ke lenkulumo. Umoya ongcwele owabakholwayo. I-entrance yokuthi kuthiwe umoya ongcwele usengenile ungaphakathi kuwe, kuthiwe you are filled with the Holy Spirit, ukuthi sowukholiwe uJesu. Akavele nje kutholakale nombani esethi unomoya. Amen. Yeah. Mangiphinde uthi umpostoli Paul njengoba nakholwa namamukela yini umoya ongcwele. So umuntu owamukeliswa umoya ongcwele umuntu ohlangane noJesu. Uhlangana noJesu and receive the Holy Spirit. Uhlangana noJesu wamukele umoya ongcwele. Angiphinde uhlangana noJesu bese wamukela umoya ongcwele. Awuvele utholakale nje. So unomoya uqala kuJesu. Why uqala kuJesu? Ubani lo brother lo uJohn umbhaphatisi wamemezela. Wathi lo oza umkhulu kunami. Yes. Yeah. Angikwazi ngisho ukuqaqa amaforce ezihlangu zakhe. Amen. Wasethi ngoba yena uzonibhabhadisa ngomoya oyingcwele nangomlilo. Amen. So the reason why indaba iqala kuJesu ukuthi umbhabhadiso kamoya ukuJesu. Ngizosho into ngiqaphele la. Umbhabhadiso kamoya oyingcwele awukho esandleni sompostoli ukuJesu. Amen. So akekho umuntu ongahlangananga noJesu ongafika ngibuza udaba lamoya oyingcwele. Eya. Ngoba ilanguage yabasindisiwe umoya oyingcwele. Hallelujah. Ilanguage yabahlangane noJesu umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uhlanganyela the fellowship of the Holy Spirit, uhlanganyela nabahlangane noJesu. Akahamba afune nje azume nombani, uhlangana noJesu athole i-dwelling place. Amen. Amen. Remember, the moment wamamukela uJesu as your Lord and Savior, the next person to receive is the Holy Spirit. Amen. Niyezwa nto bazalwa? Amen. Now that uJesu sengaphakathi, usumamukele, wakuhlanza izono, wakwenza isidalo esisha. The next person you must receive again is the Holy Spirit. Ufuna wamukele umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele wamukelwa abakholwe uJesu. So i-root la ayifuni khona la ngiyakhona ngiqaphele. So I'm saying this, it must be clear to you ukuthi ukuhlangana noJesu that introduces you to the Holy Spirit. Amen. So awukwazi ukukhuluma ngomoya ongcwele uJesu ungafikanga kuyena. Eya. Ngoba into ekwenza ube ne desire nekwenza ukuthi futhi ugcwaliswe ngomoya ongcwele ukuthi uhlangane noJesu. Manje umbhabhadisi ngomoya uJesu. Amen. Ngicela nithi amen bazalwane. So ngokwasezulwini kuthiwa uJesu ngoba usefikile kwakulungisa, kwakungcwelisa, kwakuhlambulula, wakenza wayisidalo esisha, wawumntwana kaNkuluNkulu. Bese kuthiwa ke asithumele ke umoya ongcwele ozohlala kuwe. Amen bazalwane. Amen. Now uJesu sekusindisile ngegazi lakhe, then the Spirit of God must come and dwell in you. Umoya ongcwele funa afike ahlale kuwe. So I'm saying uhlangana noJesu. Lento yami nje angiyijahile namhlanje. Uhlangana noJesu umenze inkosi nomsindisi. Uthi ngoba usekusindisile uJesu bese kubhabhadisa ngomoya ongcwele. Uyena osinikeza umoya. uJohn usitshelile wathi manje nje wafika uye obhabhadisa ngomoya nangomlilo. Amen. So umuntu ongahlangananga noJesu awakwazi ukukhuluma ulimi likamoya kuleli. Amen. So sengisho ukuthi makufika umuntu lapha kini engqongqoza, lunini ngena athi sithunywe ubaba sishumela ivangeli. Sizobuza ukuthi senamamukela umoya ongcwele kahle ke wena uJesu usuwahlangana yini naye. Osumuntu ozofika amtshele ngomoya ongcwele ohlangane noJesu. Amen. This then draws the line ke bantwana basekhaya. Mawufunda kahle very careful u chapter 1 verse number 8 kuthiwa khona uthi uJesu umoya kaNkuluNkulu uzofika phezu kwenu bese ethi bese namukeliswa amandla. Nakho la indaba izodweba khona. Kusho ukuthi ke masikhuluma ngomoya ongcwele thina kamsindisi asikhulumi ngeforce. Because kuthiwa uma esefikile yena nizokwamukeliswa amandla. Kusho ukuthi umoya ongcwele akusiwona amandla. Hallelujah. Ngiphinde uthi usho uJesu losho lokhu ku Acts chapter 1 verse 8 uthi when the spirit of the Lord has come upon you then you shall receive power. So masikhuluma ngomoya ongcwele akusiwona amandla. Sikhuluma ngomuntu ohlala kithi. Hallelujah. Sikhuluma ngoNkulunkulu ohlala kithi. Yes, Lord. IBhayibheli lisifundisa uNkulunkulu mthathe munye. The Father, the Son and the Holy Spirit. Futhi bathathu ngempela abantwana basekhaya. Hayi ukuthi kuyashintsha shintsha bathathu ngempela ngoba uma ufunda kahle iBhayibheli uJesu wabhabhadiswa uJohane undodana usemanzini. Bese kuthiwa umoya ongcwele wehlela kuye ngesimo sejuba. It descended in a form like a dove. Wehlela kuye njengokwesimo sejuba. Bese kuthiwa izwi lakhuluma lathi lo undodana wami engijabulile ngaye. So uma ubala uyabona undodana usemanzini, umoya uyehla, ubaba uyakhuluma. Amen. Ah, Jesu. But uma ufunda kahle iBhayibheli ufunda leli verse the same verse engilifundayo uzothola ukuthi umoya ongcwele akuthiwa ijuba. Kuthiwa wehla njengejuba. Kodwa inkonzo mayisimnandi uye ubezwa abantu besho bethi ijuba liphakathi kwethu. Ngingazi noma ilele li green noma ilele libovu. Nikhona bazali bami. Ngoba uyezwakala umuntu obe nesikhathi eside kachiliza noma esesenziwe ilanguage yakhona lento ilanguage yesiqatha. Kodwa kubekezela ngoba uJesu usezobuya. Niyalazi ijuba. Amen. Ekhona omunye ubaba wathi nabe ijuba la bathi uvule bovu. Wayibona i-truck le yejuba masifika wawuzwa ngathi hayi ngiyehleka nje lapha enzansi. Lalani bazalwane, when you read the scriptures lithi the spirit descended like a dove. Thina esikhule emakhaya la kunezinyoni ezinhlobonhlobo. Ijuba melehle ungathi alihambi. Ivele livule nje eyimpiko lithule kanje kanti liyahamba liyehle li. Kuthiwa the spirit descended in that way. So umoya ongcwele akusilo ijuba because the spirit is not a thing. Amen. Is a person. Yeah. Amen. Masikhuluma ngomoya ongcwele sikhuluma ngento, sikhuluma ngomuntu. Sikhuluma ngoNkulunkulu. Amen. Amen. So I'm saying now into ufuna siyakhe la ukuthi umoya ongcwele is a person, umuntu uhlala kimi. Uma ehlala kimi uthe uJesu when he has come then you shall receive power. Njengoba ehlala kimi kuzovela imisebenzi yamandla. Kodwa amandla ave ukuthi uyena. Ngicela nithi amen bantwana. Uma ongcwele uhlezi kuwena amandla emvelile noma angavelanga kodwa uhlezi kuwena. Hallelujah. Because he is a person. Bazalwane bami ngibe kanje. Uma ongcwele akazelanga ukuzokusebenzisa kuphela. Akazelanga ukuzosebenza ngawo kuphela. Kodwa uzele ukuzokusiza in this journey of eternity. Hallelujah. You know kwesikhathi masikhuluma ngongcwele abantu bacabanga ngokuthandazela abantu ngokukhuluma ngezilimi and so forth and so forth. Bakhohle ukuthi the critical part yokufika kwakhe umoya ongcwele akusiko into yakusebenzisa. Kodwa ukuthi ahlale kuwe akwenze ulungele ualign impilo yakho with eternity. Amen. So that you are not used by him and fail in living. Hallelujah. Oh, umoya ongcwele ufuna kubalance impilo yokusetshenziswa uye nokuphila. So mayise hlezi kuwena, uhlezi kuwena ukusiza wena. Mayekusebenzisa usiza thina. So kungcono esiza wena kunothi esiza thina. Amen. So it must be a priority empilweni yakho ukuthi the reason why I must be filled with the Holy Spirit, angifuni ukuthandaza kuwo abantu phansi, ngifuna ukushintsha impilo yami. Amen. Amen. Because you must have a relationship with him that changes your life. Ngicela nithi amen bazalwane. So I'm saying no, for so when he has come upon you then you shall receive power. So the first thing is him in my life. Uyena ehlezi kimi. Hallelujah. So bazalwane, umoya ongcwele njengoba ngisho umoya ongcwele is a person, umuntu ohlala kimi. uNkulunkulu ohlezi kimi, uNkulunkulu ongiholayo, uNkulunkulu who's guiding me, uNkulunkulu o who's ruling in my life by the Spirit. Umoya ongcwele uNkulunkulu ehlezi kumina. All right? Amen. So into ekufuna ke sivumelane ngayo namhlanje sekuhlwile eyokuthi when we are talking about the Holy Spirit asikwazi ukumlinganisa nayo yonke enye into ngoba uNkulunkulu. So asikwazi ukuthi njengabazalwane nje kufuna sidwebe umugqa between the Holy Spirit, who is God the Spirit ohlala kimi, namadlozi. Those are two different things. Umoya ongcwele namandiki into ezingafani. There's no relationship between uNkulunkulu namadlozi. Oh, athi bengayilindele. Ngiyayiphinda kodwa. There's no relationship between umoya ongcwele nabaphansi. Abaphansi enye category. Umoya ongcwele uNkulunkulu. Amandiki enye category. Umoya ongcwele uNkulunkulu. Ngithi izwi la. So you cannot ukuthi ngala ukumoya ngala unedlozi ahlalisana. Ahlalisana. Angiphindi ahlalisana. Onedlozi akanawo umoya ongcwele. Amen. Onamandike akanawo umoya ongcwele. Onesithunywa akanawo umoya ongcwele. The Holy Spirit is God. Amen. Amen. I should make this disclaimer kulabo abazobuka le ntshumayelo manje nabakade boyibuka ngelinye ilanga. Lento yabantu abasindisiwe, uma ungasindiswanga qhubeka nalento kuyona. So singabe sixabanele into engeke size ngalutho. Ngikhuluma nabasindisiwe la. I'm saying to those who are born again, who are filled by the Holy Spirit, kunoNkulunkulu kubona. uNkulunkulu umoya ongcwele. So uNkulunkulu umoya ongcwele akwazi ukuhlala noDagoni. Amen. Amen. So when the Spirit has come upon you, sesiyazi abaphansi abasekho. Amen. Amen. If we are not drawing a line here, sizawuculiswa izangoma. Amen. Phakathi in salvation. If we are not drawing a line here, sizawuculiswa abathandazi. And in the days we are living in, it's a shame. Good. How many zangomas are produced by the church that are believed to be spirit-filled? Wathi omunye engoba emhlabeni kunzima. Ithi mina okwenzakalani wangakuko igama lakho kwenzakalani. Athi phela worship enkulu culo bazi bakhale ubona ngeke izibhalele ufone nje mina. Ngisafunda kwenzakalani. Hayi iworship ngihlala igqizile. Ifakele uhlalo kanjalo kanjalo nentambo nelokhuzana ithi hayibo. Kwenzakalani futhi manje la? Uthi hayi kwafika ubizo. Buka nje, buka the enemy, the uSathane ngokucaca isiduphungo udlala ngayo. He uses the terminology that will be acceptable to deceive people. Amen. Njengoba ngimile ngabizwa. Yeah, manje fika nayo uSathane ethi nawe ubiziwe, uzoyi-understand kahle into umsima ngawabiziwe, futhi nami ngibiziwe. So when we are not drawing the line, Tobela, and say this is the stance of the Bible. Amen. Then singayibheki isizukulwane esizolandelayo singaduki. Sizawuduka. If we are not drawing the line today. Amen. Because funa bonke abayothatha emva kwethu bahambe ulayini ucacile ukuthi kwakuhanjwa. So I'm saying when you are born again filled with the Holy Spirit, awusekho kule nto yamadlozi. Amen. Ngeke usindise ubisangoma. Ngeke usindise ubumthandazi. Ngeke usindise umprofeti. Ngibuza omunye uthi umuntu phakathi kwaprofeti nomprofeti eyangaze ngihleka kodwa umprofeti ilo obona ngabadala kade ohayi ngiyafana. I'm saying when we are not drawing the line. Sizoba bazalwane when kufanele nje sazi ukuthi simephi, that we are born again, spirit filled, filled with the Holy Spirit. Asinayo imimoya, sinomoya ongcwele. Amen. Amen. Mawusunikeza impilo yakho kuJesu Kristu, you then receive the Holy Spirit. So uyena ke owenza i-total cleansing, spiritual cleansing within you. Konke ongesiko okwabaNkulunkulu, konke ongasino kamoya ongcwele kuyathutha mafika. Amen. Ngoba baye wavuma nje wathi moya kaNkulunkulu iza ngakimi, gcwala ngakimi, gcwalisa impilo yami. Akusekho ayisekho imimoya. Amen. Njani namsimanga uthi umpostoli Paul incwadi yamaKorinte, anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu? Kuthi kwathi makuthiwa umoya ongcwele maye emhlabeni uyohlalaphi? Where is he going to tabernacle? Kwabonwa wena i-address yamoya ongcwele kwathiwa you are a dwelling place of the Holy Spirit. Therefore, if you are a dwelling place of the Holy Spirit, anything and everything within you has to be holy. Ni right bazalwane? So kufanele ulwe mawujwayelana ebusuku uphupha ugogo wakho. Ethi woza. Kuthiwa basuleka abantu bemnyama kuthiwa make waphupha ungasekho ethi woza ungamlandeli. Uyavaya nawo. Uyavaya. Ufuna ukuthi hey ngiqhubelani hey Satan. Kuthiwa umthuka hayi. Mama wathi hayi lungile ngiyeza. Hamba hamba. It should bother you as a child of God. Ukuphupha amaphupho that are contrary to the standard you are living in. Afanele uvuke nje kuba ngazathi izinto zinormal, uphupha ugqizile, uvuke ngakusasa kuba ngathi yonke into right. Ufuna uvukele empini. Kuthi ngathi ngilele ebusuku amadimoni ayingigqokisa iziphandla kwenze njani? But you will never understand that until there is a dwelling of the Holy Spirit. Hallelujah. Okutshela ukuthi this dream is not normal. Ngiyakhuluma bazalwane. Amen. Ngamanye amazwi angifuni ngifuna nje le subject kaMoya Ongcwele siyibuke ukuthi uMoya Ongcwele uze as usizo of our daily living, so that we are not easily deceived. Hallelujah. Nomuntu angasibeka neBhayibheli sidlule ekukhulumeni kwakho kuhle sibheke ukuthi isource ivelaphi. Uthi ke umpostoli Paul awu seku 6:30 inkonzo zayikhipha manje ngo 6:30. Uthi umpostoli Paul evumela ngiya ngokusonta kuleli sonto into yakhona nje straightforward. Yazi ngike ngiye emasontweni. Yazi ngibuza ukuthi laba ngapha uJesu wabulawa yibona noma Yabona acula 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 ama worship aqede athathe MC naye ayithathe naye owakho 30 minutes acule ngisibuza ukuthi ngempela ngempela kwenzakaleni la, kodwa ngibekezele phela uma ngeke ungamgoloza ukuthi ngidaba hayi bawushaya manje lesonto nje kwasi sithe isonto lingena isonto liyangena ngo 5:30, people came early. Well, 10 past bewukasin ten past five bese sithandaza already yabona. Mina ngeke ngiye kusonta nesonto. It's a nice church. But I'm not saying abanye ba wrong, but umoya maye awukwazi ukuphilisa umoya. Yeah, so ngiyabona umoya wasebenza. Bazalwane, I'm saying to us, now that you have come to Jesus Christ, the next move is the Holy Spirit. Amen. Kodwa nafuna simqonde as the person. Hallelujah. So that i-desire yethu asithi sifuna ukugcwaliswa umoya ngoba sifuna sisebenzise. Sifuna ukugcwaliswa ngayo ngoba sifuna silungise. Hallelujah. Asenze silungele izulu. Hallelujah. Asenzele silungele as align ne-eternity. Aya. Uzobona amavesi engizowadonsa kusasa because into efuna mayenzeke into your life. Iya baba. You must live up to the standard. Uthi noma abantu bakubuka bayihalele lempilo. Nikhona bazalwane? Because khona ohlala kuwe uMoya oNgcwele, sizamchaza kusasa. Khona ohlala kuwe is the person Holy Spirit. So I'm saying to us, we esikhathini esiphila kusona, abantwana basekhaya, I'm being honest with you, it seems as if kuyafana konke. Namhlanje ngicela ukuqinisekisa, akufani. Amen. Khona umehluko phakathi komuntu ogcwaliswa uMoya oNgcwele nongenwe imimoya. Amen. Awufani. Ukuthi baprofetha bobabili akuse kuyafana. Khona umehluko phakathi kokuthwasa nokugcwaliswa ngoMoya oNgcwele. I'm Amen. very specific namhlanje, Amen. Nkosi. Amen. If ungasindiswanga, don't be offended, qhubeka nento yakho. Those who are watching us live, but I'm saying, funa sidwebe umugqa kusho ukuthi thina abasindisiwe, abasindiswe ngokwe-format lengiyichazile kade ngiqala intshumayelo, abamukela uJesu as the Lord and Savior, bamiphi when it comes to the working of the spiritual realm? Amen. Thina sime ekuthaneni we believe in the Holy Spirit. Hallelujah. We live life led by the Holy Spirit. Yeah. And upon that, anything that is not holy is not part of us. Hallelujah. Mangongcolo uzokusiza, uzokulwela. Uyabona nje ngikhuluma iyahlangana emkhathini verse. Uzokulwela uMongcolo, akudwebele uline ukuthi uyabona ke le athi ayisiye akamsindisi. Yeah. Uzokudwebela umugqa. So I'm just preparing your heart so that by the time sifika on Friday kuzobe clear ukuthi kwenzakalani, so that we do not confuse the Holy Spirit, simhlanganise nezinye izinto. Amen. The Holy Spirit is a person. UJesu uthe uma esefikile uzongibonisa amandla. UJesu uthe uMoya oNgcwele isethembiso senu, isethembiso sabantwana benu, isethembiso sabo bonke abawulizwa izwi. It's a standard, what you call promise, is a gift, isipho uNkulunkulu asinikeze sona, uMoya oNgcwele. So wonke osefikile kuJesu ufuna afike kulesipho. Hallelujah. Kuzoba impilo yakho ayizuba ayizo, bantwana basekhaya, noma uJesu sowuhlangana naye, impilo yakho ayizuba lula uma ungenalo lolu usizo ekuthiwa uNkulunkulu uMoya. Hallelujah. The spiritual realm is very busy, if I can say. Izwe lakomoya libusy kakhulu. Mangiphinde, izwe lakomoya, bantu basekhaya, is very busy. Therefore nathi in the church we must arm ourselves, Hallelujah. equip ourselves, Hey, so that siqonde ukuthi kwenzakalani. Oh Lord. Sivuleke amehlo akomoya ukuze singaduka lula. Asiboni abantu bokuduka thina. Higher. That is why there is the Holy Spirit, so that kungeke kuze kudukeke. Ngeke, ngeke. When the Spirit of the Lord is upon, ngeke uduka. Buka nje untombazane lo wayenabaphansi, lo ntombazane wayibhula, lo untombazane lo wayumprofeti, untombazane lo wayisangoma, untombazane lo ubani lo seBhayibhelini wayenabaphansi namandiki, wayithwasa, isangoma. Untombazane womthandazi lo, uthi lo ntombazane usho kumpostoli Paul nalo wayehamba nabo, uthi laba yizinceku zikaNkuluNkulu, bashumayela ivangeli leqiniso. Ama translation athi bashumayela ivangeli lensindiso. Usho lo sisi uma esho lo mngoma, umesho umpostoli Paul uyezwa ukuthi hayi man, inkulumo iqiniso, kodwa isource ayiyona yakithi, because uMoya oNgcwele uzodlula enkulumweni nobuqiniso benkulumo, ayofuna ukuthi ivelaphi, so that ungathola so amen noma ila. Hallelujah. Bazalwane bami, uma asakuwena uMoya oNgcwele esehlezi kuwena, uyokutshela ukuthi uthula nini, ukhuluma nini, uvuma nini, ungaba nini. Amen. It's a serious help that every believer must have, God the Holy Spirit. Kuzoba nzima, ngiyaphinda, ayizuba lula le ndlela. Uzoshayeka ezintongeni, umuntu uzoyiqagela. Intellect iyashafa kulesikhathi esiphila kusona, because I've never seen such a time where the prophetic grace is so much and the believers abasindisiweyo, I don't think bayibona bona lento. Kusho ukuthi ibonwe yilabo abangaphandle. That is why isabalale kakhulu ngaphandle. Prophet nombani. Amen. It's a season of the prophetic. Manje sesidinga a sharp discernment. Ngeke uvele ube nayo. Funa ube nobuhlobo noMoya oNgcwele. Hallelujah. Ngicela amen. Amen. Where lento engithi ufuna ube nobuhlobo noMoya Ongcwele ngenza kuthiwazi ukuthi uMoya Ongcwele is not functional because you are in church. Amen. Lento ngifuna umkhiphe esontweni uMoya Ongcwele ngimbeke kuwena. Amen. So that noma i-keyboard iyakhala noma ayikhala, you are sensitive in the spirit. Amen. But athimoya lo olinda inkonzo. Amandla ingozi. Athimoya lo olinda i-keyboard athimoya. Umdlalo. Umoya Ongcwele uhlala kuwe. Uthi uJesu uyohlala kuwe kuze kube phakade. So it's a relationship engifuna siyakhe kuleli viki. Uyiqinise. Lonto engifuna uqinise amabholiti akho ebudlelwane bakho noMoya Ongcwele. So that noma ngabe ulapho noma ngabe wenzani uzwe ukuthi angingedwa. A relationship with him and intimacy with the Holy Spirit. It's where we must land into as believers, or else sizoduka njengabantu. Amen. Bazalwane, yaphinda. The time we are in, kuduka nophethe iBhayibheli. Uzibuza ukuthi uduka kanjani ephethe iBhayibheli. Lithulile uma umoya ethulile. Awu bazali bami. Hallelujah. Uduka nalo. If you do not have discernment, if ungenabo ubudlelwane noMoya Ongcwele that assists you in the journey. Ngoba lento asiyiqageli. Silalela i-voice ephuma ngaphakathi into engimsima ngabreka la. Ngicela nithi amen webazalwane. Amen. Akekho vimbile indlela, please go check. So I'm saying, bazalwane bami, if you are a child of God, uzinikezele kuJesu, you are baptized in water. Again, you must be baptized in the Spirit. You must be baptized in the Spirit. So we're going to take it further as from what you call tomorrow, and take it where the Lord wants us to go. Khona inkosi la isisakhona, and it is season. What could be a relationship with the Holy Spirit. Amen. Amen. That's all for today. God bless you. Amen. Amen.